Ngesalukazi sagana saze safela emshadweni ukuthi ugogo wenu uyena owagana waze wafela emshadweni bese nithatha yini bese nithi lezi ingane eyizelwe lapha ekhaya ukhulume nazo endlini kagogo abafana basanikeza ichoice ukuthi discuss indaba yini two nabafana bayivula lo topic ukuthi nginesifiso sokuthi ngithathe uready yini umfana uvela suke ndathatshela bakini uthi ngiyena bese ijethi intombazana izoba impressed yona uma ikhulu umsamo wayo kahle ubhilonge kuphi lo engakwazi nayo ukuthi kuthiwe ingakhuluma ngisho kuwona uma ukuthi ufuna ukukhuluma hayi phela iyathanda noma ithanda gonna always never sleeping on myself gonna no ways giving him my all gonna showcase I got dreams on my baby. Sanibonani babukele emakhaya seniphinde ngabuya futhi with another episode of Ina Upopile hlelo lumkilo kazinyanga ke njengenjwayele yabona uthi anibe umahlamba ahlala etsheni ngenxa yokuswela ithawula thiwa qabani ngebovu manqolo ngoba nibahle ngase lidlule nangabadlali bendlela nani niyazi ukuthi hlezi siniphathele into ezimnandi siniphathele ama topic right kakhulu yabo ngiyabona ukuthi nabantu online bawathanda la ma topic ngiphethe ukwazi kamanje libafa futhi kade sagcina lapha ekhaya ukwazi okamathe lo enhla nasezantsi nina bembuve ngiyabingelela hayi nokuhle nje ukuthi sike siphinde sihlangane yabo sike sithi ukuhlala phansi before nje size singene mhlawumbe even na kwi topic yanamhlanje bengifuna nje sike si revisit nje wona lawa amanye ama conversation ngoba phela uyakhumbula on that first one ukuthi sasikhuluma sizama indaba yamatshitshi sizama ukuthi siyibenge ngendlela eyayizama ukuthi ibekwe ngayo and njengamanje kwayona le conversation esagcina sikhulume ngayo sagcina sikhulume ngendaba yomuntu oshonile ongangena ekhaya and abantu babe nemibuzo eminingi kakhulu lapha yabona bengifuna ukuthi mhlawumbe sike siqale kuyona lembuzo yabona sike siyiphendule lembuzo yabona ngoba ngiyabona ukuthi abantu bayafuna ulwazi yabona bayalifuna lona ulwazi kunjalo mntwana kahle bayalifuna impela ulwazi kuhle ukuthi ke sike siqale nje kubona ngoba ngabona abanye noma basilwisa phela kwathiwa hayi lento elishoyo phela nobheka igodi ngoba mhlawumbe ungathola isigodi sangakini senza kanjani wena ngake kuthini nje ukuphawula kwakho ke nje kuyona ke nawe nje obuyibona le clip ngendlela eyisiyona cha mhlawumbe mina ngingakugcizelela noma ngeke ngiphendule umbuzo specific kunabantu akwakhomba ukudideka mabethi mangithi mina umuntu oyibulela kangena ekhaya base bethi bona kanjani na uzongcwatshwa kanjani ngoba phela kufanele umuntu afike azolala ekhaya bese eyafihla now isithi into umuntu ohambe ngengozi akangena ekhaya mase ethule ngoba leyo nto ifaka umkhokha ekhaya yeah uma nimbuyisa nithatha igcathu lokuthi nina nifuna ukumfaka kubalekile ukuthi manifika naye bese nifike nilinda naye ngaphandle komuzi bese kuthathwa imbuzi bese lo muntu eyagezwa avalwe lamanxeba oyikhungile kuthathwe kaze noma uswazi ashawe kuthiwa ke kuvalwa umkhokha lo awenzile uze ungadlulili nasesizukulwaneni esilandelayo ngoba into efike yenzeke wena bhuti uma la ekhaya kuhamba umuntu ngengozi nangayivala lo ngozi ngisho ngaphela iminyaka emihlanu izobuya le ngozi makuyisibhamu sizobuya makumese izobuya makuyimoto izobuya makuyikhunga kuzobuya because umkhokho ongavalwanga kuyafana nasekhaya mawuthi nina nizingane nizalwa omama banizalela emakhaya yeah kufunakala before omalume wena ntombazane bakuganise kuqale kuvalwe umkhokha weingane ezizalela ekhaya uyazi ukuthi kunomuzo othola ukuthi ugogo ubiza isibongo sasekhakonini umama ubiza isibongo sasekhakonini yimi ngibiza isibongo sakamama sengizela izingane sekumele futhi iphinde nazo ibiza isibongo sakubokama so yonke lonto uyayibona ukuthi ikhomba umkhokha okuyiphi lokho za inhlanhla yomendo
iyakhiwa. Manibone ekhaya ukuthi inhlanhla yomendo ayikho. Yakhiwa. Kufunakala ubaba ayakhe. Manje usuke ezuyakha ndlelani ke? Mhlawumbe ke sizothi ukujula mbijana. Uma nakho inhlanhla yomendo niyakha ngesalukazi sagana saze safela emshadweni. Ukuthi ugogo wenu okuyena owagana waze wafela emshadweni. Bese nithatha yena. Bese nithi lezi ingane eyizelwe lapha ekhaya. Kukhulunywe nazo endlini kagogo. Kusetshenziswa ibomvu. Bese kuyothathwa isalukazi esingasangeni kuma period. Sicoyele izingane ekhanda. Kuthiwa ke gogo hlala phe kwalezi ingane. Unqabe nazo kubafana abangondi ngasithebeni. Ukubone in general mubuka intombazane. Khona intombazane vele ifaneleke nje ukuthi ngathi yabo makoti. Ya ubona. Iyo la sisithi aba wife material uthi ube kodwa ungamazi ukuthi unjani personality yakhe yabo. Izenzo zakhe awuzazi. Uyabo. Nokukhuluma kwakhe muthi uyakuzwa umuzwe lo muntu kumfanele ukuba umakoti. Azothe ngokwenkulumo bese kuba ngazi ukuthi kungaba ngowakho. So lo muntu unenhlanhla yomshado mebukwa iso lensizwa. Angahaleli ukuthi naye ufuna ukungena nje afike adle inhlalo vuthiwe bese yadlula. Uyabo. Yeah. So ke umendo yakhiwa. Wakhiwa ngezalukazi ezagana. Ingakho ingane emeyenzelwe umhlonyana. Bese uyayimithisa. Thiwa wozohlawula. Usukuhlawula ini? Asilungise lenkulumo bathi abantu ingane yami ngihlawulile. Awuhlawuli ingane. Lengane ezelwe? Cha. Ingane ayihlawuli. Usukuhlawulani kanti? Usukuzogeza igceke lokuthi mina njengomfana ngingene ngesende lapha ekhaya. Ngafike ngahlobonga ingane embethwe izalukazi la ekhaya. Uyakhumbula ukuthi lengane yacoya ngebomvu yenzela umhlonyana kwathi izalukazi yagonqa yahlala endlini kwagogo yaphuma ekseni yayogeza yasina kwathiwa namhlanje sikhulile. Wafika wena walala naye wayimithisa. Uzogeza lezi yazalukazi-ke. Ngisho ngabe kuthiwa yenzelwanga umhlonyana. So ngisho ngathiwa wena uyifice ngelona itshitshi. For the sake nje ukuthi wena uyizalisile ndi ingane yayo yokuqala leyo. Phela umuntu usuke ehlanganisa imimoya emibili. Owakubo nowasekhakonini. So uma lihlalile uhlamvu lomuntu waphila. Bengaba mbili inyanga aphume. Bengaba yodwa inyanga aphume. Kodwa ngokuhlangana kwale mimoya iyakwazi ukuthi ibambelele ingane. Bayokutshela abanye abantu besifazane kwala ngisho uthola ukuthi uyaprevent omunye. Uyajova. Yeah, amithi kunjalo. Ifika insizwe isibeke. Bese ethi ngeke ngikwazi ukukumithela wena ngoba wena mhlasimba kwasebenzi nani. Aphuze ocastor oil nana athi ufuna ukusikhipha isiso. Inqabe ingaphumi. Njengoba kuke kwenzeka because nami sengengezwa ama cases la kuthiwa khona ingane ayiphumanga kanti umuntu eseyitshela ukuthi awuyikhiphile. Kuyenzeka mfowethu. Uthothi waphuzile even nama morning after futhi still kufana. Well ke angifuni ukuphawula kakhulu kule yamamoni. Cha ngisafuna ke before nje vele sisiqale because ubusukuthintile ngisho ukuthinta okunye yabo lokweyibonga izodwa ukuthola ukuthi wonke umuntu usenesibonga esisodwa. Cha ukuthi izongena kakhulu vele kwi topic namhlanje. Ukuthi bengifuna sike sibuyele la because abantu abazi go TikTok abanye babuza ugcina ungasazi noma usebuza ngoba ubuza impela noma ubuza ngoba uyalaya because yabo nje ngaphansi kwayo le ukuthi umuntu usethi akangeni khona nje ubuze ukuthi ke yena othakathayo ke wenziwani. Okay. Kuyenzeka ekhaya uthola ukuthi kwakunomuntu owayephatha izikhwama. Khona ophatha izikhwama ezinhle khona ophatha izikhwama ezimbi. Omunye aphatha izikhwama zokwelapha avike ngazo kanti useyaganga. So ke ake singene kule owaziwayo ukuthi bebeganga. Ukuthi ubethakatha. Uma kade uhamba emhlabeni kwaziwa ukuthi uyaganga. Into yokuqala efunakala yenziwe ungakahambi. Ungakafihlwa noma ungakathunwa. Kufunakala mase kuzokwenziwa inkonzo yakho. Masikhuluma ngenkonzo sikhuluma
ngokuthi sekumele sihube ihubo sikukhiphe sikusendlini yakho. Kufunakala ubaba okuyena owengamelelo muzi noma indodana okuyena engamelelo muzi bese ithi-ke bani usuyahamba-ke manje. Konke okubi sicela ukugeza khona. Bese uyagezwa lensila. Uyabo? Uhambe wena. Kuthi mase kuphela izinyanga ezintathu sekukhunyuliwe kwagezwa lapha ekhaya. Bese kuthathwa imbuzi sekuthiwa usuphucwa ikhwama. Angithi kwenzelwani uma uphucwa ikhwama? Angithi ukuzothi umuntu unedlozi. Yini idlozi? Hey, yaphela nalo idlozi. Ngifuna sipaye kancane le ngoba ngifuna ukuyichuma. Ubani unedlozi? Yini idlozi? Yini amathongo? Zimbili lezi zinto. Amathongo abantu balapha ekhaya ngokwesiZulu umuntu mesehambile athi uselele. Futhi basebuthongweni. Abantu abangasekho. Bageziwe bahlambululiwe banomsamo okunendle sikhuluma nabo. Sixhumane nabo ngekhambi elithile ekuthiwa impepho. So idlozi akubi abantu kuba umuntu oyedwa. Kungaba ugogo noma umkhulu obuyayo azongena ngenkani enganeni ethile. Kungabe yomfana noma intombazana. Usebenzisa isidlozana. Athi kuzo into makuthiwa kubamba ngesidlozana akakuncengi. So ngesikhathi engena kuwena edloza abanye bangathi bayahlanya abanye bayakhala ngathi bavukwa ipoliyana omunye uyahamba davuza ubusuku bonke yalo mafufunyana. Exactly. So ingena ngokudloza ulivume ulikhuphule ungafuni ukwethwasa kuphele yonke into onayo uze ugcine lento ekufanele ngabe uyayigcina. Isidloza alikuncengi yilona dlozi-ke lelo. Ngesikhathi lo muntu osehambile masemuphuca ikhwama simphucelana simphucela ukuthi angabi idlozi. Masithi angabi idlozi sisola ukuthi angabuya azongena komunye umuntu nalezi ikhwama zakhe ezingcolile. So manje yena usuke esekanjani uyakwazi yena ukuthi aphinde abuyiswe-ke futhi manje-ke ukuthi kuthiwe-ke nakho sesiyambuyisa siyamfaka ekhaya. Ngesikhathi kwenza umsebenzi wakhe egezwa uphucwa ikhwama. Uphucwa ikhwama zakhe uyaphucwa. So usuke usefana nomuntu omusha nje kahle uma isefika. Angithi phela kufana noma makuthiwa kushona inyanga. Nifike nimgeze nithatha inkomo ubaba niyamgeza noma umama. Bese nithatha imbuzi senithi nigezani isikhwama sakhe nemoya yakhe. Ukuze makwenzeka lo muntu evuka enganeni avuke ehlambulukile. Angadlozi ngesibi. Angene kahle. Noma edloza yena kodwa kungaze kuze kuphume phela isidumbu ekhaya. Uyabona nje lento oyishoyo? Uyazi uma wakho meganile athukwe lapha ekhaya. Thu umthakathi. Ingane yakhe ayizele iyothi siyiganile. Ifike ibizwe ngomthakathi ithi uyathaka. Manje kusuka phi sekwenze njani? Umkhokha kanyoko. Kufunakala umakoti meke wathukwa wabizwa ngomthakathi. Mese hambe emhlabeni nithatha inkomo nimgeze emndenini ngoba kuyenzeka omunye asukele othi umthakathi ngoba esukele mhlawumbe usesithenjini. Kufunakala nimgeze. Mama sikugeza inhlamba yokubizwa ngomthakathi ungafiki naye emndenini. Wenzele ngisho ukhalo lwakho izingane zakho zingaphumi nalensila. Hayi no ngicabanga ukuthi kuyazwakala. Ngoba omunye umbuzo futhi engike ngawuthola khona la umbuzo ukuthi what if ke mhlawumbe kuthiwe umuntu uzibulele ngoba ukhona umuntu othola ukuthi ulento zile mhlawumbe uthakathiwe noma mhlawumbe ufakwe something noma mhlawumbe ubethwetshulwa ndlela thizeni kwagcina esezibulala. Loyo muntu loyo ukafaniswe yini nomuntu nje ovele wazibulala mhlawumbe ngoba ethi unenkinga? Ukuyibulala kukodwa. Kungenzeka ukuyibulala ngoba uhunguliwe noma intombi
no ezinye ke insizwa kuyenzeka zithathe ngisho impilo yazo ngesizathu sokuthi udlisiwe uyabo avela abona ukuthi hayi ngaphandle mina kwamuntu wami usithe angiselutho uyabo yeah so ke uma uyibulele akukhathalekile mfowethu ukuthi uyibulele kukuhle noma uyibulele bekuloyile iqiniso lithi uma uyibulele ufunakala lonto ivalwe iqiniso lelo ngoba uma ingavalwa ngizophinda futhi iyabuya ekhaya uma ke mhlawumbe uthola ukuthi isizathu siyasazi sokuthi lo muntu oyibulele uyibulale nesizathu sokuthi mhlambe wenziwe lapha ekhaya noma kanjani kunezaba ke nifunakala ukuthi nizenze uma sikhuluma ngokuthi mhlawumbe lo muntu uyibulala nje isizathu sakhona bekuyukuthi mhlasimbe udlisiwe obvious ngeke nimphalaze usehambile hayi phela kusesekulate usungeke vele kodwa lokhu ukuthi umuntu ayibulale ngezathu somkhokha kubaleka kakhulu ukuthi kuvalwe yeah I know cabanga ukuthi abantu baphendulekile ngoba vele phela ngeke siphendule yonke imibuzo sekuzoba ikhona nje ukuthi ke njengamanje sike sidive kuyona ke topic yanamhlanje ngoba itopic ebengifuna siyithinte kakhulu bengifuna sike ngiyazi ukuthi umsamo sike sakhuluma ngawo kakhulu kodwa besikhuluma ngawo futhi kuma perspective ahlukene yabo le nje bengifuna ukuthi sike siyikhave namhlanje bengifuna nje sike siphinde sibuyele kuwona ekwakhiweni kwawo umsamo ngoba enye into uthola ukuthi izinto ziba lula uma ukuthi wena mhlawumbe wena manje usuzothatha over umsamo uma ukuthi ube khona vele mhlawumbe umuntu obephambi kwakho mhlawumbe njengobaba okwazile ukuthi akudlulise lokho so ke manje kumuntu ke mhlawumbe othola ukuthi ukhuliswe i-single parent yabona ukuthi even kwayona i-single parent ayihlali nayo kubo yabo mhlawumbe yaphuma ngaphela manje sekuyenzeka ube namandla mhlawumbe waphuma wahamba wayozakhela umuzi somewhere and wakhulisa zona lezi ingane zakhe engekho futhi mhlawumbe omunye umuntu mhlawumbe ongathi ubeshade naye noma kanjani nje as a single parent nje wayikhulisa so izingane ezinjalo ke uma seyifuna ukuthi nazo mhlawumbe umuntu kube na something ikayiqalayo ke manje njengawo umsamo naye azokwazi ukuthi even nane generation elandelayo emva kwakhe kuye kwenzeke kanjani esimene esinjengaleso ngoba nomalume uthothi nomalume abekho futhi eduze nabo ukuthi sizothi mhlambe because uma ukhulele komalume mhlambe kuba khona indlela ekwenziwa ngazo mhlawumbe ake sibeke kanje kwaZulu ayikho into ekuthiwa single parent ngikushiso yini lokho uma intombazane izalele ekhaya leyo ngane akuyona eyayo ngokwenyama leyo ngane inhlanhla yayo nezibuko layo umkhulu nogogo labo bukamama ibona abazali bayo mina ndumfana wami engamthola ngahambe ngawumhlenga wabuya wahlala ekhaya anginaso isabelo ngaphezulu kwakhe ngaphandle ukuthi ufuna ngimkhokhela izinto afunde enzeni ngisho meyovakasha ekhaya konina ufuna kukhulunywe nogogo wakhe angikwazi ukuthi mina ngiyintombazane noma ngumfana ngibe umzali phezulu kwabazali kodwa ngaphambi kokuba lengane ibe ngekagogo ibe nesibusiso sikagogo kufunakala ukuthi wena ntombazane ngoba umithele ekhaya after mase kuhlawuliwe noma kungahlawulwa ngakhe ngesikhathi kuzogezwa amagceke umfana ezogeza amagceke wena ntombazane kufanele ukhiphe imbuzi uxolise kubazali bese ethi ubaba emsamo noma umalume emsamo nangu-ke uSimangele sho wena ntombazane niyazi ke nabo mathu ukuthi wathola ingane lapha ekhaya uzocela intethelelo ke kini naye uzonigeza siqu sakhe
nokungiphoxa ke nguyise ukuthi angisakwazi ukumenzela umemulo ngibiza izinsizwa zizombukela esina ngamabele sigcawini usengiphucile lelo lungelo noma kungewona umgomo wokuthi ngimenzele kodwa kusuke kuyisifiso sami njengoyise. Namhlanje ke ngicela ukuthi umntwana agezeke. Ingane le ayitholile sengiyifaka ngaphansi kwami. Sekungeyami. Angijeza. Kwenzela ukuthi namhla uba nenhlanhla uthola umendo. Awusakwazi ukuvela uthi wena ngihamba nengane yami. Iphi? Angithi wena lengane le ingaphansi kababa. Awukwazi ukuvela uyishaqa. Bese uzothi ngifana mekulobola uthi wena akangithathe nengane yami. Ya ngoba phela isibangwe kakhulu futhi le South Africa le ukuthi sihamba nazo noma siyayishiya. Ngicabanga ukuthi into esibangwa every year leyo futhi manje sekuthanda ukuba into ejwayeleke kakhulu ku social media ukuthi leyo debate nje ukuthi siyabashiya noma sihamba nabo. Yeah. So inkinga yokuqala kila wena bafu. One, abafana basanikezwe ichoice ukuthi kudiscuss indaba yengane. Yeah. Two, nabafana bayivula lo topic ukuthi nginesifiso sokuthi ngikuthathe. Uready yini? Umfana uvela suke ndatha atshela abakini ukuthi ngiyeza. Bese ijeti intombazane izoba impressed. Ngokuthi ngizokulobola. Because umuntu ufuna uhlale phansi naye. Sekunesifiso sokuthi ngikulobola ngoba mina sengifuna ukugana manje. Wena unengane. Wena ususelungelweni yini lokuthi nawe uyafisa ukuhlangana nomuntu bese uthatha isinqumo sokuthi sesizohlangana sibe amathena olimi. Methi bese indaba yengane sizoyithini ngoba la ekhaya nginezimfundiso nezinqubeko zakhona. Nemigomo yegceke engizobuye ngiyisebenzise. Lengane engezukwazi ukuthi iyothe kulona lelo ziko noma kube nezinto zegceke ezenza. Sizokwenza njani ngayo? Nibonisa kodwa ngokweqiniso iyona yebo ingane kagogo. Mhlawumbe ngokwesimo senhlalo seningaba nezinto enizikhulumayo ukuthi cha bobo ukuze lengane ingabi nenkinga lapha ekhaya. Ngoba sizoyithatha sifake lapha ekhaya. Ungene umkhuhlane lapha ekhaya. Ngilanda umuntu azosebenza. Kwenziwe iziko zeqiniso leza lapha ekhaya zigcatshwe zigonywe. Lingenzele kulutho le. Kuphuma ukufa kuphume ngalengane. Kuvaleke ukufa iqhubeka impilo ingene imali. Kuthiwa ngithwele ngengane yakho. Ya ngoba phela futhi nazo lezi izinto ezenzeka kaningi esikhathini samanje. Angithi sekubhilita abantu, sekubhilita ubaba wengane. Uthi ninomnyeni wakho nibulala ingane yakho ngoba seniphila kamnandi kanje. Amhlulile amandla okuyihlenga lengane. Kodwa usiyayifuna ngoba isibulewe. Lapha ingabulewe ishawe yigceke. Kunamagceke strong. Uyazi ukuthi kunezingane ezithi zizalwa igule mabeyilanda bakuba ifika isini. Hayi ukuthi isini ifika iphile. Yeah. Ibiyele ekhayonini ifika igule. Bayilanda bakuba ifika iphile. Uvule kuthatha isinqumo sokuthi ayiyekwe. Uthatha ingane ikhule lapha ekhaya ayisenziwe ke izinto eziright nezifanelekile ukuthi iyahlawuleka kwenziwana. Le ngane siyigcina isihlezi lapha ekhaya. Ngesizathu sokuthi thina sazi ukuthi le ngane eyalapha ekhaya. Nayo ikhulele la yazi ukuthi la ekhaya ngisekhaya. Amagceke abafana kunezingane engakhuleli kwelinye igceke ngoba lelo gceke liyayibiza ukuthi inkaba yethu sifuna la. So ke manje leyo ngane kuma ikhula ke manje ke yona ke sithathe yona ke le yothola ukuthi kwenzeke njalo yagcina kodwa ingahlawuliwe ngapha kubaba bwayo. Mhlawumbe uma wayo ke walenza ke iqiniso yena ukuthi naye azama ucompensate. Yona uma ikhulu umsamo wayo kahle ubhilonge kuphi lo engakwazi nayo ukuthi kuthiwe ingakhuluma ngisho kuwona uma ukuthi ufuna ukukhuluma. Hayi phela iyathanda noma ayithandi ufuna ekhayonini. Lingayifuna igceke siyavuma. Kodwa mase kumele yenzelewe izinto zayo. Sekumele ekhayonini. Ngoba awukwazi ukuthi nengane ingane kagogo. Nogogo phela uyakhala ngengane yakhe. Nogogo uyakhala ngengane yakhe. Akukwazi ukuthi ugogo ethekhala ngengane yakhe. Nina ake ngithi nje ingane entombazana. Zingene inkomo uzolotshola. Senidla amabheka. Ningagezanga muzi.
yabona. Ningayihlenganga le ngane kodwa senidla amabhekayo. Uyabona sekunzima. Ngoba phela zi-trick lezi zinto angani yabona lento icishe ifane nanani futhi okunye uthola ukuthi abantu bazohlangana bakhulelisane ukuthi isisu nje singakaveli bagijime balobolane bashade ingane ithi izalo ikhuluma ishaya isibongo sale ekhaya kodwa manje uthothi ingane yokuqala ineyinkinga ngoba phela ayihlawuliwe leyo ngane uma uzobheka amalobolo khona abantu abawathatha sengazuthi aseyinhlawulo ukuthi ngoba okay sengilobolile manje but bese iqanda bese lishayekile lo muntu bese exista vele nibe ninade ningakawenzi lamalobolo esimene sikanjalo ke into isuki kanjani Awasha mfowethu ngikusiza. Uyazi ukuthi umakoti engasina esigcawini enenyanga eyodwa ikhulelwe. Izalo lengane izalelwe la emshadweni. Kodwa lo ngane kumele imiqede ukuzalwa ibiyele ekhaya. Yiqiniso kwabantu abangafuni ukulizwa. Ngoba phela umuntu uzothi wayibo phela manje sekukhosta kakhulu phela manje lo muntu mayibuyele ekhaya konina. Cha. Lo muntu ufuna abiyele ekhaya konina. Uyokwenzana ekhaya konina. Kuyoshiya ukuthi cha uhlamvu lwalengane lahlala ngila. Okusuke kungayiko ohlawulo. Bese kuyahlawulwa. Funakala ukhipha inkomo. Ugeza amagceke. Ngoba phela wena umhlobo ngesayinkehla. Mhlawumbe ubusumkhehlile. So manje lese ngiyikhiphile ke mhlawumbe uma ukuthi bezu 11 ke zona still ayikho ebuyayo kuzona nje. Funa kuphuma enye. Ayiqondene nomama lezi zinto zozenza. Qondene nengane. Uzogeza amagceke ukuthi ngihlobonge isikhathi esingakafiki. Bese bekhipha imbuzi, sebeyikhipha lengane. Sekuyoganiswa yona ke manje. Iphuma nomalume nomlenze wesokunxele. Bayimbathisa ingubo, bayinika icansi njengezipho. Mingena lapha ekhaya. Sithatha imbuzi siyayamukela. Sithatha umlenze wesokudla. Siwunika umalume. Sesithatha lo umalume afike nawo. Usefika umalume usebiyela nawe emuva ukuthi cha ngihambe kahle ke kwamathe. Nanku nomlenze engifike nawo wesokudla. Phela umlenze wesokudla nosinxele ufana. Siyakwazi ukubona ukuthi uhambe nesinxele wabuya nesokudla. Cha, hayi ubuya khona impela. Yabo ngoba phela ikhohlo elasekhaya konyoko. Yabo ikudla elakwini. So manje ngisho ukuthi kusuke kunjani so kumele umuntu alinde uma ukuthi mhlawumbe ubusuplanile nawe ukuthi okay ubona mhlawumbe ngathi amandla khona kusuke kumele ulinde mhlawumbe ingane izibe khona uyihlawule noma cha uyaqhubeka nokwenzayo. Angithi ukuthi kunezinye izinto esiziphambanisayo. Umfazi wakho mezibula ingane yakhe yokuqala. Uyethathwe ahanjiswe kubo. Ayotetela kubo. Kwakubalekela izinto eziningi. Mhlambe ngabe ukushisa kwegceke nezinkulumo yazi umuntu mekhulelweke imeqo nezinkulumo izinto ezibucayi ke. Angikhulumi ke manje ngoba abantu sebagijima emalokhuzaneni bemithi kuze kuthi umuntu uyojima umithi asantuzeke laphana nesisu. Umuntu umekhulelwe uyayithiba ezintweni eziningi. Funakala zonke nokuhamba kwakhe kube kufishane. So kumele ke lo muntu mesuka besifazana ayotetela kubo. Uzohlala izinyanga ezintathu nalengane kubo. Ngaphambi kokuthi abuye nawo la. Kulezi inyanga ezintathu yila wena ke onelungelo khona eliphelele lokuthi hamba kuzothi cha bonina abakwabani lengane zizalwe. Uhlamvu lwayo lwahlala emacansini lapha ekhaya ngizogeza lawo macansi. Uyaqamba nje umama useyabuya nengane uphelezelwa umne wabo sebelethe ingane ekhaya.
usuyafika uyahlala ingane siyayemukela ifakwe isiphandla sekuphelile. Kusho ukuthi uma uyibheka wena lento ingenzeka ukuthi mhlambe yiyo futhi ebibe nomthelelo ekutheni izingane othothi zizaleke kanjalo uthola ukuthi uzophupha yena ingabikho into ehlanganayo ahlezi nje into uthothi nje ingane yesibili ukuyaleleza ezinye zona nje ziya strive empilweni but lo qala kunezinto eziningi ombonayo ukuthi lo muntu ngathi ziningi izinto ayithwele lo muntu uzombona ngani useyisicathala la sotshwala uma ubheka iba nawo umthelela leyo nto ngoba phela ngicabanga ukuthi into esingayinaki kakhulu leyo thina ezabantu. Okay. Ingane yokuqala ithwala kanzima. Yini lesuku ithwesa umzimba? Ingane yokuqala iyinkinga zeyimiselo zalomshado. Kungenzeka mhlasimbe uthi abashadanga abazali kodwa okuzimiselo zakho wena njengobaba nalo yamndeni zehlela kule ngane. That is why ingane yakhe yokuqala 90.99% wamadoda ingane yakhe yokuqala ngathi uyena fana nci naye. Eyesibili singafana nobani singafana kodwa le yokuqala la oqala khona ukuthi azibule iba uyena. Ungixoleleke mawuthi eyokuqala bakunikeza ijazi kodwa nalo londla lize lifane nawe. Uzolondla zelifane. Ijazi ulondla lize lifane nawe. Kuncoma yena umama umzethi hawu nasenifana kangaka manje ukwenza isifuku. Useyazi ukuthi wenzeni yena. Uyazi. Phela ingane yazonina. Umama uyazi ukuthi ngafike ngahlangana noSibu namhlanje weqa usuku ngahlangana nokwazi. Makuphuma ingane noma engasazi kahle kodwa uyasho noma indlela uSibu achama ngayo yayingafani. Ngoba phela makuhlala ingane ukhwinji qhuma inzwane. Nawe muyinsizwa uyothi hayi namhlanje hayi ukhwinji uyabona. So ke uma ingane yokuqala isizelwe iyona ngane efuna ukunakwa ngoba iyona ephuma nezinkinga zomndeni. Abalandelayo babangcono ingane yokuqala ithwala kanzima. That is why kakhulukazi kwenzeka lento eshoyo ukuthi ufica ingane yokuqala bengathi mhlasimbe isitako. Kanti ithatha umkhokha walapha ekhaya kuyadakwa lapha ekhaya. Kunemizi okudakwa ubaba kudakwa izingane. Ufica ubaba ehlezi nezingane bephuza. Miningi futhi ke esikhathini samanje. Kunemizi umama umuzwe ethi hayi bangale endlini bayaphuza kusho umama. Yabo. Ngimdala ngimngaka. Ekhaya bayazi ukuthi ngiyaphuza. Ngokubona ngokuhlakanipha kwabo. Yebo. But akusinto esengaze kuthi official. Odadewethu bathatha isikhathi ukuthi baze bazi ubhuti uyaphuza. Bengifika nebhodlela lami ngene laweni. Sixoxa senze yonke into mase sengiyolala nami ngezikhathi. Bese ngithi bese ngiyembhedeni. Uma ngifuna ukuthi ukushaya ngokukhuleka ngizotshela abanewethu mangifikile ngithi hey awuwele lapho ngikhona. Angithi uyena kuyazi ukuthi vele uyayishaya. Kuzobe ngathi hayi vele ubani. Cha ke bafowethu ake ngizonibona angithi yabo bese behlala la bese ubakhiphela into yabo angithi yabo. Wena udama uthi nhli uyabo nihlezi wathi hawu bafikile uhlezi nabafowabo ngale uyabo. Uma umfana ekhaya uba mnanjana awudakwa. Ufuna ukwazi ukuthi uvala isanga uqalaze ubuke ebusuku uyabo usheshe uvuke ekseni ubuke igceke ulihlolo lubuke ubone ukuthi ayi lapha ekhaya ufuna kushintsha upende manje leli sanga lisalungile uzwe ebusuku ngo12 uhambe egcene uthi ayikhona athi khona ukungahambi kahle lapha ekhaya uxhumene negceke. Kunomfana ofika ngolesihlanu edakiwe afika la avuka ekseni ahamba okwenza igrosa
yalapha ekhaya mhlawumbe uhamba nodade wabo noma noma wakhe mabebuya fika bashiye negrosa aphume sobona abangani basegrosile yena wabonga uma wamnika nemali yena usejabule sokuthi ugrosile wanikeza unini imali ahamba yophuza abiye edakiwe ekseni isonto kufuneka abiyele emsebenzini uyavuka uyahamba ngisho imbuzi eqhugayo ibone nini ngisho udade wenu ukuthi umithi umbone nini Shutha asaboni lutho lo muntu. Ayikho into eyibonayo. Izomeqa vele. Upost ukuthi ade usekhaya kubona ayi ubani uyehla. Kanti ufika udaka ojwala uzobuya. Awunaki lutho ekhaya, uyimbuqu nje. Awukwazi nokubona ukuthi uyazi laba abantu noma behlezi isimo senhlalo siyisihle. Ayi kodwa umama emzimbeni angimboni kahle. Yini mama khona nokuphethe kabi. Mntanami kuningi yini. Ayi lokwahamba babweni. Lento iyangesinda. Bese umzamo ukuthi umzamele kaza noma izalukazi ezindala ngezimncike eduze. Zimsingathe. Awuyizona ezahanjelwa zazila zaqeda. Eziyaziyo lejeni ahamba kuyona. Uthola usawumakoti uyaqala ukuhanjelwa ingane. Esikhulile. Isamudla lento. Umsondelise nomama asebeqinile sokungomama ayomakoti. Sekungomama ngoba kunezigaba nala emshadweni. Umuntu ufika abe inkehli, abe umako, abe ingoduso. Sorry njalo abe ingoduso, abe inkehli, abe umakoti, abe umama bese ba ugogo. Uyabo kuhlona igama. Kodwa nincikise kulabo abantu abazomsa. Awuzuyibona lento ngoba wena hlezi udakiwe. Fast forward. Uyazi ukuthi kunamuntu lapha ekhaya, uthola ukuthi ubaba la ekhaya noma umkhulu lapha ekhaya noma ubhuti nomdala. Kodwa washona edakiwe. Yini kuba nomthelela kanti nakho futhi ukuthi abantu asho mayishona edakiwe kuba khona into eyenzakalayo. Mhlambe njenganje. Ukuhamba komuntu edakiwe. Kudala umoya ekhaya ukuthi utshwala niphikelele kubona. Niphikelela ngenkani. Umfico omnyama sedaka otshwala ngikhumbula umfowethu sedakiwe. Lo moya usukhona uyaphila. Niyophuza into engenamkhawulo. Kanti ufuneka umfowenu ngesikhathi niyomfihla ngesikhathi ehamba edakiwe. Bese nithatha ibhodlela lotshwala kaza noma yini nje katshwala. Bese kunendlela okwenziwa ngayo phihlizwe. Kaza noma umkhulu noma ubani osemdala ekhaya axoxe. Athi indaba katshwala nabantu abaphuza utshwala bedaka utshwala abalwe nabantu. Ngiyayivala namhlanje ingaphinde yenzeke. Kunomuntu othi uma esedakiwe avela shintshe kulento eniyaziyo. Abo umunye umuntu. Afuna ukulwa. Ulandwa yilo moya kamfowabo owafedakiwe. And phela abantu sebefa kakhulu manje bedakiwe. Mawuzobheka vele la ama medal asenzeka khona kakhulu isematshwaleni manje. Ukudlula zonke indawo. Ngoba eshona edakiwe nje. Awuvalwanga lo moya womuntu ohamba edakiwe. Thuwa akalandwanga ngisho la afela khona. Walanda emoshwalo wangcwatshwa. Uyehluye enyuka lo muntu laphana. So kubalekile ukuthi awelandwa nala ashonela khona. Funa nikhulume nomnikazi wendawo nemtsheti ngalolo suku ngicela ukuthi asihloniphe sofika solanda umfowethu. Ngoba ushonele la. Ukuthi ngathi bayakusebenzisa phela nabo ematshwaleni mawuzobheka lento ngozokubheka ukuthi lezi indawo ekuthiwa abantu bashona kakhulu kuzona izona indawo ekuphithizela kuzona kakhulu. Yabona nje ebusuku nje ila ufica kuthe manje ugcina ungasazi noma mhlambe nabo ama owners sekukhona into abayenzayo ngalabantu abashonayo la kubona. Ukusebenzisa imithi engalungile. Umuntu akhanda indawo kanti le ndawo uyikhande ngesilwane. Isilwane sifuna igazi. Uthothi njalo ngonyaka kufa umuntu la. So uma indawo ikhande kahle abantu abalwi abafuna ekucabana bafuna nje ukuphuza into abayiphuzayo bajive kube mnandi. Bahambe. Kodwa uma usebenzisa umuthi omubi kuyohamba abantu lapha ekhaya. Iyoze le ndawo egcine ngokuwa. Misiqedile ukuwa besidla abantu bala ekhaya.
Kunemizi enikhomba ukuthi buka lesa story ngoba sesawohlo kanje kwakwababa unkomo kwakwababa ubani kwakwaziwa kwagcwala kuthi inswi. Umuzi usiwawohloka ngisho ogandaganda sebebolile egcekeni igceke noma umuzi uyavalwa uthole sekubhalanse bani sekubhalanse lengane yazalwa intombazane kuthiwa umlanjwana. Kungani? Ingoba yona ayiqondene nemkhokha yala ekhaya. Ingakho ekhaya ithi umoya mushaya lo ngalungile. Uthola ukuthi umlanjwana kuba uwona osaluphatha umuzi. Ya ngoba kunjalo phela eminingi vele Ngoba imkhokha yesende ayiphumeli kuyena. cha ayiphumeli. So as much as idlozi la komama nayo li strong kodwa nela kobaba futhi nalo li strong nalo ndlela yalo. Cha kusho ukuthi unjengomuntu ofakiwe esibongweni. Angiji understand. Khona abantu oqala bekuthiwa bebezizwa ngiyalikhohle igama eliqondile. Uthola ukuthi umuntu wafika nje mhlambe ngokuzolusa inkomo. Kwagcina ewumfana wagcina ekhulela lapha ekhaya. Masimbuza ukuthi ekhaya kukuphi ethi kwakukuphi kwabhujwa. Agcine lo mfana sengolapha ekhaya. Ubaba athatha imbuzi ambike. Angijabo? Kuze kufike isikhathi sokuthi aganwe lo mfana. Aphume ngesibongo salapha ekhaya. So lo muntu akaphunyelwa imkhokha lapha ekhaya. Ngoba ufakiwe esibongweni salapha. Kodwa yena iyamsebenzela ke yena lo muntu esukuyenzeka kuyena leyo nto leyo. Sithi yena leyo mfana loyo sikizomsebenzela yonke lento ukubika. Ezomsebenzela. Umuntu izomsebenzela. Phela ngathi kufana nevezandlebe. Umama hamba yokho imfino abuye nengane. Mebuya nengane ngeke ngizwe abantu bethi hayi umuntu mase nje esehlawuliwe kwenziwa yonke into lengane sengiyalapha ekhaya akuhambi kanjalo. Kufunakala musu uhlawulile njengomakoti wageza umuzi lapha ekhaya kwadlulwe engxoxweni wabuya waphelela lapha ekhaya. Lengane oyitholile sekumele ke manje kuqondanwe nayo kuthiwa sesiyamemukela sizomfaka ke esibongweni salapha ekhaya ukuze naye izogcinelwa ke usiko njengomuntu. Kuyenzeka omunye umkhonyana uthola inhliziyo ibukhuna ethi cha makoti kulungile umakoti lapha ekhaya ngeke ngize ngixoxe kodwa leli vezandlebe ngilifuni la. Ya kuba kuyenzeka vele isikhathi esiningi. Akanacala unelungelo eligcwele. Sekumele uthathe lengane uyisekini omalume bayo omkhulu nogogo. Ma ukuthi uyise uyayifuna uyoqondana nabazali. Cha kodwa phela ngoba walotsholwa nje wena ave kanti sekumele nawe izinye izinto zingene ngakwena noma ukuthi nami ngalobola. Because phela manje sayohlawulwa umuntu esengamlobola vele nami ngamkhipha kulesa sibongo. Cha kanti yini ehlawulwayo anakade ngilungisa manje. Cha phela sengisho ngelobola. Sengisho nje nangelobolo phela manje uma sengifikise ihlukile ngalento nokuthi kuthiwe kuzolotshola umuntu osakwaphi mhlawumbe walotsholwa. Mhlawumbe ngisayengalotsholwa zangabuya kodwa wabuyela kubo lo muntu usezolotsholwa omunye. Because ngeke ngizwe kuthiwa okunye lokho kuseceleni. Ivezandlebe mabengafunanga ukulifaka ekhaya. Ibuyela kubo. Ngesikhathi wena uzohlenga lengane. Kunenkomo ezophuma la. Ngesikhathi uhlenga lengane. Iyiswe lapho kugane khona umakoti. Kunjengengane kuthiwa ifike nomama lapha ekhaya. Bagana nayo. Ngizofaka upause lapho. Uyayikhumbula emlandweni wakwaZulu ukuthi ezogana umama kasenza ngakhona wafika eseyithwele ezogana uJama. Angisho unina ngqo bekunomama omdala owagana uJama before kufike okasenza ngakhona umama ulokhuzana uMasibiya.
kwafika ingane eseyiphethe vele ngesisu. Mm. Lengane yazazi ukuthi ila Mm. ekhaya kubo. Angithi uyabo? Mm. Ingakho misifuna ukuthatha ubukhosi bakwaZulu. Esethi umkabayi cha baba. Mm. Akakwazi lo ukuthatha ubukhosi bakwaZulu. Ngoba wafika nomama Mm. esiswini. Mm. Umkabayi usenzani? Usebuyela kubo kaSibiya. Mm. Usiyolanda umamncane wakhe. Mm. Usemhlanganisa noyise Mm. uJama. Sekuhlala ingane. Usethi uJama awu okusho ukuthi senze ngakhona mntanami. Mm. Sekuzala usenza ngakhona. Mm. Usenza ngakhona obuzothi usenza ngakhona kaJama. Mm. Uthe esemncane usenza ngakhona umkabayi useqhoqhobela izintambo ngenkani kwangokuqala emlandweni wakwaZulu ube nomuntu wesifazane ophatha Mm. ubukhosi bakwaZulu. Usethi ngizoyiphatha lezi zintambo umfowethu azaqine. Mm. Uthe meseqinile bese bamnikeza intambo. Mm. Igama lalensizwa kwakuthiwa ngizikhumbula manje. Mm. Igama lawo le yayisibhilida nayo isifuna ubukhosi bukayise. Isithi yona endala esendeni likasenza likaJama. Mm. Mm. Kanti ifike nonina. Kodwa yona izalo yena straight uJama. Cha. Izalo Yena kuphela wayamukela wayifaka la. Mm. Uyabona phela unayo ke iclaim lapha yikho. Kodwa ubukhosi buyahamba. Mm. Bubuyela kuphi manje? Mefika uyisole lengane eyithatha. Uyabo? So ngizama ukuthi kuwena ingane efike nonina. Ningavami ukuyikhweza ezintweni zalapha ekhaya. Ngoba igcina isihomva isithi izinto zami nami. Into ekababa. So ke manje uma uyibheka mhlambe ke lento yokuthi asike nje mhlambe sithi ukuhlehla kancane uthola ukuthi asithathe mhlambe yona ingane ekhulele ekhaya ekhule komama ibiza isibongo sikama wayo ihlawula mhlambe babayo vela akayihlawulile kusuke kuzokwenzekalani so kusho ukuthi yona sekubekiwe ukuthi kusho ukuthi email iyoziyofela kulesi sibongo ngikhumbuza usojisa usojisa Oh. usojisa wafika nonina esesiswini mesuku usojisa waphenduka impethu wafuna ubukhosi bakwaZulu wathi umkabayi cha sojisa phela lobu bukhosi wena ngeke ukwazi ukuphatha ngoba ngiyabonga mfowethu wangikhumbuza ya ngisabuza yona leyo ukuthi asithathe manje ukuthi okay lo muntu ukhulele uzalelwe ekhaya wakhulela ebiza isibongo sikama wakhe so yena especially nje umuntu wesilisa cause besifazane ngibona ukuthi ayinawo umthelelo ngako lento kubantu besifazane ngoba vele umuntu wesifazane uhamba yojoin esinye isibongo so lo muntu wesilisa kusuke sekuzoba kanjani uma ukuthi wena usuwenzelwe yonke into kusike kini walenzelwa kokhabo mama kushuthi nezingane zakho nawe uma uyizala futhi funeka ziphinde zibize sona lesibongo sakomama neziyozalwa izona ikuphi la isuke izoshintsha khona ngoba futhi angani kuthiwa awukwazi ukuzihlawula futhi ngisho ngathi unawo amandla ukuthi uthi mhlambe ungayohlawula wena uze ngapha suke sesinjani leso sibongo sesifile sekungasekho ubungozi bokuthi mhlambe kwigeneration yesithathu noma kwes4 ugcine sekukhona umuntu oseyolala nomuntu okuyena owakini. Okay. Asibekekele iqonde ngoba ngicabanga ukuthi esikhathini esiphila ngaphansi kwaso abantu abaningi ibembathile. Abantu abaningi basebenzisa izibongo zasemasekhakonini. Abantu abaningi basebenzisa izibongo zakubo kamama. Abanye uthola ukuthi ngaphezulu kwalokho nomama usebenzisa isibongo sikama wakhe. Uyabona ukuthi okusho isibongo sikagogo. Okay. Fast forward ke. Uma umfana kade usho ukuthi ungcono intombazane ephuma iyogana. Ngoba iyashintsha futhi isibongo. Ngicela uba specific. Uma umfana
uthola umakoti usufuna ukuganwa kulotsholwe kuqedwe bese kuthiwa omalume ake sebeyakuganisa sekusesigcaweni sekubongwa inkomo bese kuthiwa ke nangu ukwazi uzalwa intombazane yalapha ekhaya uyithulele bondwandwe bonxumalo bozwide bomkhathwa ingane yenu lena niyayazi ikhulele lapha ekhaya ibhekwe yimi ifana nengane yami hayi nokuthi ifana ingane yami impela kodwa isende elaletha lengane elakwamathe umathe ke wehluleka ukugcina imihibatho yegceke ngalokho ke isibongo sakhe umathe nisazi nina bondwandwe sekwenziwani ke umuzi wakho ngisho ungabizwa ngomathe izingane zakhe epasini ngisho zingalimbiza umathe ipasa alisho lutho uma usuye emsamo usofika uthi nina bondwandwe nina bozwide ngizokwenza u1 ngizokwenza u2 angijazwa epasini kodwa izingane zakho ibiza bani sibongo sakubo akunankinga ayilimazi lapho ukubiza umuntu uthi nangu bani ngegama usho isibongo ayinto angasho lutho la umsamo kade usho into ukhuluma ngomsamo umsamo osebenzisayo osho ukuthi ngubani abanye ke bayaqhubeka nesibongo sakhaya konina akunankinga futhi izingane zakho ke zinelungelo lokukuvusela isibongo sakho sesende ngoba ubaba wakho beyisahluleki angithi mwakho umuzi wakhela uyihlo impela ubaba wakho kube yisahluleki wena wakhela omalume bakho umuzi mina umuzi senyowakhelwa zingane zami izingane zami ngokomsamo zilingana nobaba so zona izingane ziyakwazi ukuhlawula cha ayisasikhuluma indaba yami ingane seyivusa isibongo sikayise angithi ukuza ugogo makufika umzukulu ethi nangomkhwenyana okusho ukuthi umzukulu unelungelo eligcwele lokuthetha amacala kamkhulu wakhe uyena onelungelo lokukhipha inkomo ahamba yogeza isibongo sakwabani siyogeza isibongo sakwabani sikhipha inkomo thina abazukulu sigezela ubaba umkhulu ngesikhathi simsigeza leso sibongo seniqala isibongo sakini ke nina umuzi wakini usubiza isibongo sesende lenonke siyavuka isibongo sivuswa abazukulu azivuswa uwena umfana uma ekhulele komalume ungalinge uzama ukuyilobola ungalinge uzama ukushintsha isibongo ngoba nje obusebenza uphila ngomsamo sekhakonyoko nenhlanhla sekhakonyoko uma sekuza izinto ezinhle kuwe usuyayiqhelisa lo moya wasekhakonyoko usuthatha lo wakini lento izokubangela inkinga ekukhuleni kwakho uzohamba bese kuthiwa wena ngazuthi umuntu obangwa zito kanti akodwa lo wena uyisukelela ukuhlupheka ake ngikwenzele nje isibonelo ngokuphila komuntu ophilayo uma mina ngikukhulisa uyintombazane ukhulelela kimi njengoba de ngisho ngithi uma wakho wafika nawe ngakukhulisa ngithi imina benjengobaba ke kuwe sekufika isikhathi sokuthi uyaganwa uyagana eqinisweni lilonke liphelele ufuna ulotsholelwa kimi kubhlungu njalo ukhuliswe yimi kodwa ufuna ulotsholelwa ekhakoma wakho hayi la wena phoma nje ngisho inkomo mayifika ifuneke kababa lapha still akumele ize kuwena noma yona ingakwazi ukuthi isuke khona la ize kuwe sesiyazwana ke lizothi mase liphumile ilobolo laqeda bese kukhishwa inkomo isilethwa la sekuthiwa inkomo yamasi ila ingane kade isengelwa khona ila ingane kade ikhuliswa khona sizobonga ukuthi isikhuliselele ingane ezifika esigabeni sokuthi sizokwazi ukuphuma yoshiswa amabhodo kweminye imizi kahle kahle sizokhunga idalwaza lapha ekhaya obekade lengane zibhekile ngoba ngesikhathi ifika nawe uyibikile
ayikho ingane vele iphile nje egcekeni ngathi kubikwa ngisho umuntu ozolusa inkomo ukuze angaxabani nemfuyo ngesikhathi uyibika lengane mhlazana isiyogana noma ingeze ukuphumela la izophumela ekhakonini kodwa kunenkomo yamasi okumele ize la kuzobongwa ukuthi lengane ikhuliswe la sizobonga ukuthi lengane beniyisengela sizokhunga lomoya nasemshadweni noma nasemgcagcweni mhlazana sicaca sizofika sesizoyembesa angijeza sesizoyembesa sizoyiphi isibusiso sokuthi ke mntanami hamba uyobamba umendo ube nesibusiso ndlelandle ingakho umuntu okhuliswe kwenye indawo mase ezogana ubiyele kuba afika hamba gana enze yonke into noma elungisa into zakhe zihambe ishayisana ngoba manje uze kuthiwa wena ufuneka lapha bafike bakubika lapha ngesikhathi bekubika wasuba njengomuntu wala kodwa unenkaba yakho kodwa ungwala so umuntu engabikwa kodwa kunala okunenkaba khona yakhe ingakho isiZulu masithi inkaba yakhe kuphi esudami inkaba yami sendaweni ethile ilapho wazalelwa khona qini yabona ke mawusakhuluma ke indaba yenkaba ngicabanga ukuthi la umbuzo mhlawumbe isona isikhathi esiright impela ukuthi nawo ngiyibuza asike sithi ke manje ke ngiyintandane ngoba phela esikhathini samanje anganazi ukuthi sekukhona abantu othola ukuthi akamazi ubaba akamazi umama mhlawumbe nje wa-adoptwa ngisho ku-adoptwa nala adoptwe khona mhlawumbe izinto ezinesinto izinto enganakiwe kodwa yena uyafuna naye ukuthi abe nomsamo and watshelwa Nkosi yami ukuthi hayi wena wa-adoptwa akwaziwa mhlawumbe nanesibongo sakho kokunye uma ukuthi phela ulahliwe uyabo uma ukuthi lo elabantu othothi ubelahliwe so loyo muntu loyo ke yena ke umsamo wakho usuke engawuqala kanjani umuntu osuke kanjalo umsamo uqali uthuthukiswa umsamo osukuphethe ungalingi uqala umsamo cha phela sidaba kade ngithi mina kade uhlala ekhakonyoko sebenzisa umsamo wasekhakonyoko mawusukhulisa izingane izona esezokuvusela umsamo wesende lakho zibe isebenzisa lo kababa so umuntu kanjalo intandane lo ukhuluma ngayo noma ke ingekho intandane kwaZulu kodwa ke lo muntu ofikile ongenamuva ongenaphambili angithi umuntu uyafakwa cha sithi awufakwanga ngoba phela manje usuzoyithathela mhlambe ikhapuli nje ezikholelwayo Nkosi yami eyazi ukuthi yona nje uma ikhulekile naba banayo ngisho kwayini nento ekhona wayila ekhaya ongathi ukuyibona ekuthiwa mhlambe senza inkukhu noma senza imbuzi kodwa wena ngokwempilo usuhambe wahamba wazibona wena ukuthi uyazi ukuthi kungenzeka ukuthi ngempela izinto zami zingakwazi ukuthi zihlangane mhlawumbe ke mfowethu kunzima ukuxuba lento esikhulumayo nabantu abasindisiwe ngoba izosuke bese kubangaza ukuthi mhlambe khona la engifaka khona unyawo kanti angithandi ukugcoba umuntu lapha ahleli khona ngoba naye akaza ngixobe kuhle ngikhulume ngalokhu engikwaziyo nokufanelekile ukuthi kwenziwe la kithi kwaZulu makuukuthi umuntu yena siqu akanamuva akanaphambili njengomuntu okhule nje kungenziwa lutho uma esefisa ukuthi yena ufuna ukulandela izinto zesintu ulandela izinto zakubo umuntu isibongo sakhe uyasazi alandela izinto ezenziwa kwangubani izinto ezenziwa kwamathe uyazi ukuthi ngaba umathe wakwenye indawo kodwa mangifika kwabanye omathe bengithatha bengifaka ngaphansi kamathe ngisebenzise lo msamo kusangabantu bakithi la so umuntu onjalo sekuwukuthi at least uma ukuthi uyasazi yena isibongo sakhe ongasazi nje kuyinkinga kakhulu futhi ongasazi ingakho ngithi mina umuntu onjalo uyafakwa esibongweni kade ukhuluma ngomuntu othi akazi nokuthi uma wakho ubani baba kubani uyafakwa esibongweni ahlatshelwe imbuzi athulwe nansi ingane lengane ngayitholela yona ayina baba ayina mama ngicela ukuthi lengane ke kube ingane yami ningifakele yona ngaphansi komsamo la ekhaya ikhule yazisa umuzwa la ekhaya ikhule futhi yazi ukuthi mina nguyise
bese uyifaka isiphandla njengophawu lwalapha ekhaya sekuphelile. So yona ngisho ngathiwa siyathola ke kwi-future ukuthi ke lapho mhlawumbe yawo wakabani isuke isakhona into futhi mhlawumbe asangaphinda yenza ngaleso sikhathi noma seseyukuthi akaqhubeke khona la. Kade le nto iyafana lade siyikhuluma manje ukuthi angikwazi phela ukufike ngikukhulise bese uyasuka namanje usufuna ukuyilobola uyishintsha isibongo. Usunenga noma usudina lo msama kade ukuphethe. Uma ukuthi wena uhamba uyathola ngempela ukuthi ngubani. Ingane zakho ufuna zikuvusele isibongo sakho hayi wena. Ngoba isibongo sakho asikwenzelanga lutho. Kufanele ukuthi qhamuka ubaba manje sekuneminyaka ewu30 50 eqhamuka sesothi yimini uyidla uNkulunkulu wakho wasemhlabeni fuse kwangigcwele amasimba bo uNkulunkulu bukuphi wena ungizale wathi angiyibona njengechwane lenyoka. Umzali njoba wangizala wangifukamela ngimncane ngase ngibheka ke nami sengiyibonela njengendoda nangokumzala angilindele emamiliyoni azonginika wona noma ulokhuzana azonginikeza umzali ukuzala bese ngifundisa indlela. Ungabambi la kuyashisa. Ungaphumi ebusuku kunabantu ababulalanayo. Ungabohamba endaweni enje. Angifundise lezo zinto ezimpilo. Manje ufica izingane nje azizwa zingamahlongandlebe umuntu umbuza ukuthi umtshela ukuthi angathi ngikhuluma nawe ngibuke emehlweni athi indaba. Wena ufuna ukulwa naye umlwisela ukuthi ngikhuluma nawe ngiyakutshela ngifuna ungilalela. Ngoba ethi indaba ubuza ngempela. Akazi. Akukhona ukuthi ulwa nawe. Angithakanayo imfundiso. Kunemizi engenamfundiso. Uyibona ngani imizi engenamfundiso? Ubona ngalesikhathi mase kudliwa ntambama. Noma ekseni. Iyapheka intombazane yakhona iyiphakele naye. Mhlambe noma iphakele nengane yayo noma lezi ingane ezincane ahambe elalela afike nomfana emini afika avula ibhodo abuke kuphekweni naye aphake. Ufike nomunye ufikayo afika avula ibhodo aphake. Nomama umuzo hawu bandla ke ningiphakeleni asukume nomunye awuphakela. Ubona akunamfundiso ayikho into standardized yenziwayo nje wonke umuntu uzenzele nje into yakhe. Uyafika umfana kuphekiwe kupheka uphuthu nokhari wechicken noma nobhontshisi uphuthu nobhontshisi afike na donsi ivorce ashisa ivorce. Ufuna wazi ukuthi lonto manje nayidedela yenzeka. Niyokhula nayo ufica intombazane uthi uyishayela umthetho ikutshela ukuthi uyayicontrola. Ngimdala ngimngaka nje mina mangifika ekhaya ngidla into ephekiwe. Ngoba phela isekhaya. Yebo. Kuke kusekuseni kade ngihlezi nabane wethu elawini sathi ukukhotha kwaze kwaba sebusuku. Thothi saze salala sekushaya u12 avela avuka umama khanda iparish ekseni. Phela yena akazi khona umuntu okhothile la ekhaya. Futhi nje la ekhaya kudliwa iparish ekseni. Nani kuyaphoqa ukuthi lifakeni khona lingangeni. Qo uyafika umfana wami uthi ukhokha ngilethela. Phela ugane ulathola inombani. Yabo. Akho umuntu ozokuguqela. Ungagana kuyinkinga. Mwaganiwe. Uphuma ukudla wakho ngale kuhambe kuphephetheka ze liyani izulu iparish lofika selingena ngisho imvula. Awuganiwe phela. Kanti umakoti bezolumboza afaka inethi kahle noma indwangu aphathe kahle ezokunikeza. Manje kuthathwa ingane hamzela ubaba yakho ngale. Yabo. Ayincane futhi ukushibika endleleni ibuye naye ingene ekitchen ibeke izitsha. Ingazi ukuthi ubaba ngimnikezanga ukudla. Yebo. So uma ke wena njengendoda ukwazi ukuzamukela isigaba sakho. Izinto mazenzeke ekhaya funa uyilinganise nesigaba sakho. Mina njengomfana kunezinto engikwazi ukuzenza kodwa esigabeni sami. Ngizoxhumana nale nkulumo yakho. Asithi umsebenzi lapha ekhaya. Nifikile ningivakashela. Uyazi ukuthi ubaba mengakayikhiphi ithebe. Angikwazi ukukhipha amabhodlela otshwala benginithengele wona. Funa ngilinde. Ubaba khipha ithebe. Uphuma utshwala egcekeni. Bese mina ke njengabangani bami enisuka kude nizongisingatha bese nginicela bafowethu. Izeni ngapha. Bese nginihlalisa. Yabo. Mhlawumbe manje nifuna ukubona ikhehla seniyasukuma awu. Sizobingelela mkhulu hayi. Siphila nale ndoda le eThekwini.
besithi nathi azivela hawu bantu abamnaye Mm. hawu ngiyabonga nangolunye usuku mase nifika hawu awunazi ingane zami yabo Yeah. usuyanazi ubaba ekhaya Mm. usukhipha ke lokhu ke obukuhlelile angithi sekuyadidizela egcekeni bonke abantu sebeyaphuza bonke abantu sebeyehlisa nawo bakho usubathi ngalokho kwakho ngoba ubaba mekhipha ukhipha ithebe amabhodlela thatha lamakesi nifake lapha nabangani bakho behleli kungena iSmirnoff la kusho ukuthi ubaba ukhipha into okuphuza ngeke uthole ubaba ukuthi abasiphuze iSmirnoff cha Yabo sekuthiwa kufuneka iHennessy manje kuthiwa ngathi ngenze iHennessy ngapha. kulungile phela wena bathengele angithi ubhululu bakho uzothi ubaba mase sikhiphile iSmirnoff bese wena kubanikeza ke iHennessy yakho nalento ukuthi abangani bakho bekwazi ukuthi la ekhaya wenza umsebenzi bengaphekisi befike beswenkile bedakiwe bese bethi bafuna utshwala obuyikuthi kusho ukuthi lapho awukabi nayo umuntu ozothi umfowethu lo yini umfowenu umuntu okwazisayo ngekhathi ezibhlungu nangezikhathi ezimnandi angithi understand so ingakho izingane beyikhandwa ukuthi zazisane egcekeni uma uphakela izingane ndawonye hayi ngoba ukushoda izitsha wawukhanda izingane umoya wazo kamfowethu kabhuti nosisi ukuthi ayizwana ngoba sakhula adlela endishini okugeza izitsha nakho ke mase kuphakiwe endishini webani ozasodla ngiyadla ke mina ngiyaqala ke mina angithi yabo uthethisa umfowabo umthethisela ukuthi akazodla ngoba naye ufuna ukudla namhla senikhulile senibadala mangikushayela ucingo ukuthi mfowethu ngisenkingeni bese ethi ey okungenani mfowethu lokho kwami ngoba kuphuthumi kuzolinda ngoba udinga u5000 into bengifuna ukuyenza ibe u10000 ngizokunika mfowethu lo 5 ngenyanga elandelayo ungibuyisele bese ngenza lento yami uyamazisa umfowenu kwesinye isikhathi uzumenzela umfowenu umfihlele umakoti ngoba umakoti akachumene ngalendlela wena ochumene ngayo nomfowenu ingakho umakoti efike alwe nodadewenu mefike ekhaya ngoba odadewenu bayakuthanda babona manje engazothi umakoti kunezinye izinto azenzayo udlala ngawo kanti ulungile adlale ngami isigaba sami nawe ukuba uganile ngabe wenza lento endodeni yakho nomama bamenza lento ugcinwa kanjalo vele umshado kodwa ngoba umama usewumbimbi namadodakazi akhe ukuthi akuhlasela umakoti ugcina ke manje umakoti sekungazuthi uzohlakaza umndeni ingakho ngingitshela izinsizwa mayigana ukuthi ungamfaki umakoti wakho phakathi kodadewenu ngiqhelise lento yokuganwa bese uthatha umakoti umshiye ekhaya uyahamba umshiya nodadewenu noma wakho suke izolimaza umndeni mqhelise umakoti khanda umuzi wakho lapha eceleni umakoti ahlale lapha mubone ukuthi isalukazi sesikhulile khulume nodadewenu noma nabafowenu cha mfowethu bengicela ukuthi umama kehlale nami ngenzela ukuthi umakoti akwazi ukumnaka ahlale lapha nomakoti odadewenu basale lapha ekhaya ngoba umuntu wesifazane ngesikhathi ekhula ama-genes akhe ayashintsha angena esigabeni sokudoda sokudoda mhlambe kanjani mhlawumbe angingasho ukuthi ama-genes ake ngithi umoya wobufazi uya ngokwehla kukhuphuka lento ekuthiwa umhlwenga ngikwenza nesibonelo esilula uma isalukazi siguga umuntu esifazane mekhula into ehlukanisa mina nentombazane ngesikhathi samanje intombazane iyamenza ngimenzi mina yeah kodwa kufika isikhathi la okuphela khona umenza entombazaneni kume la sekuphele khona inzalo lapho yeah angeke sazala phela sekuyimonopause ngesikhathi kuphela wothi meshuqulile umsusi iduku yini lese ziyahlela seqala impandla nayo seqala impandla
amabele aseyalala aseba flat. So sekunama element asekhomba ukuthi uyindoda. That is why kwakuthiwa udadewenu meya ngokukhula nimbone inhlanhla umenda akayitholi mkhiphe umnikeze inxiwa makuthi unezingane zakhe ngoba uzohluleka ukuhlala kwanawe. Angithi kumele ngabe useshaya umthetho. Ushayela abazukulu bakhe. Abekho abazukulu bakhe. Uzoshayela lezi izingane umthetho. Ashayela umakoti wakhe umthetho. Kukhomba ukuthi nomakoti naye uyakhula. Yabona. Asike sithatha eminye imibuzo la ku TikTok ngicabanga mhlawumbe bakhona abantu abangathanda ukuthi kube khona imibuzo embalwa nje siyiphendulayo lapha kubona. Cha insizwa zakithi nani bodadewethu ngayifaka imibuzo lapho mikhona. Sizoyithatha njengamanje ni request lapho nje mhlawumbe noma 3 accept kunomunye umfowethu be requestile ngicela ngamthathanga. Kodwa nansi enye enobungozi engicela ukuthi siyithinte emashinyane before sedlula. Ithi into kunomama noma kunobaba owahamba lapha ekhaya wahamba emhlabeni ngokuduka noma waduka nje sagcina singamazi ukuthi uphelelaphi. Sesisikhathini manje sokuthi asazi ukuthi akanathuna akanalutho. Simenze njani umuntu kanjalo? Umuntu owahamba emhlabeni kunabantu abavele bahamba ekhaya balahleka sekuphela u30 years 50 years kucacile abanye ukuthi lo muntu usashona kodwa akwazi ukuthi ube neshow yokuthi washona uthi washone laphi nokuthi washone laphi. Yebo bakhona abanye abantu abakwazi ukubona ukuthi hayi ubani akasekho noma nani manihlezi nibuka isikhathi ayi ngokuzalwa kwakhe kumele lo muntu ngabe una 100 akekho umuntu ona 100 manje lo muntu kucacile ukuthi akasekho emhlabeni. Niye nenze njani ukubuyisa lo muntu? Lo muntu niye nihambe niyommemeza kunempande esetshenziswa ukuthi ummemezi emhlophe eyokulanda umuntu owahamba emhlabeni wahambele intabeni. It's either nomlandela entabeni noma nomlandela olwandle. Nimmemeza lo ammemezayo ayichaza ukuthi ubani. Imini ukwazi ozalwa uMangundu noMancumalo kwamathe. Ngizobiza wena khala bemgeza mkhulu ngicela ukuthi sambe ummemeze kuze kubeka 3 uyichazile ukuthi uba uhambe naye ngalommemezi manifike ekhaya bese nifika niyasho ukuthi ke mkhulu sicela ukugeza ngoba asukwazi indlela owahamba ngayo. Kungenzeka wahambulwa wahamba uphethe isikhali washiswa waginqika nemoto. Sicela ukukuvala ke yonke inhlobo yengozi owahamba ngayo makuwukuthi wahamba ngayo uma wahamba ngokuhlambulukile wagula wahamba wakhona sicela ukugeza ungene ekhaya ungangeni nomkhokha. Nansi indlu yakho bese kuba nendlu kuthiwa kwaze kwamkhulu noma kwagogo indlela benimlande ngayo ke. So manje nisuka kuphi ngoba phela angani nisuke le ningenayo location yokuthi exact location nisuka kuphi naye noma mhlawumbe niqala uma seningaphandle eduze kwasekhaya. Ngizwe kahle ithi into yami nihamba niyommemeza entabeni noma niyommemeza olwandle. Ngesikhathi nimmemeza nisebenzisa leli khubalo lidonsa umoya walomuntu osuke nizommemeza. Omunye umfowabo manaze ngishiya ithaka ibongo zakhe njengensizwa uyamusho la uyabo. Mangiyolanda umkhulu wami ngithi mkhulu imina ukwazi ozalwa uMangundu benoMancumalo. Ngithi ke mchanguza asambe siye ekhaya. Ngiyacela mkhulu umzukulu wakho lo ozalwa uMangundu asambe mchanguza siye ekhaya. Mkhulu mchanguza mchanguza ichitha ubisi abafana ababili kaNomnjonjo mfana ozijuqu abanye abafana ngizokucela mkhulu nanoma ubani umuntu uyamsikaza ngezibongo zakhe uvuka
mathi ingakho umyemsamo ufuna ufike umthaphuzo umkhulu wakho muzolanda okhokho wakho usho ukuthi ngandazi umuntu ngeyisa abafana ababili ijuqu zimbili imkhovu mithathu avuka ukhokho wakho aqalaza mubizo umkhulu wakho abadala umqabula nqothu beyisaba bethi nebumba kwakumkhulu wami lo kwakuthiwa ningayithinti ibumba abafana ngoba alithinti wathi seyexoxa wathi hayi linosawoti kwase kuthiwa umqabula nqothu beyisaba bethi nebumba umkhulu umusho uhamba la indleleni nje uyasho ukuthi ungasali ke mkhulu ngiyakucela mkhulu seqe imfula manje sibheke ekhaya bese ufika ke usiyowenza lo mhibatho esangweni before kumthathe umfake ekhaya ngoba phela vele abantu engicabanga ukuthi izinto eziningi lezi esinazo ngicela ukuthatha umbuzo kunomfowethu la kuthiwa uSimangaliso mfowethu uSimangaliso siyakwemukela athi ngimsondeze eduze kwemic okay my brother sawubona mnewethu unjani hayi kuyaphileka bafo kuyaphileka mfowethu sicela ukuthi nje mfethu usho umbuzo wakho ngizama ukukusondeza la kwimic ukuze sizokuzwa kahle alright bengithi angibuze kumfoka ubaba uncanana la lihleli khona ukuthi uma ngabe uzama ukutrace umlando womndeni wakho ubese uthola ukuthi ngesimo sokungayazi imvelaphi yakho kahle wenza njani ubaba wami nje wazalelwa eThekwini okhokho babebhungukile besuka la bebesuka khona baba abantu abayihlalele emahostela nasenkompolo ubona ingane izalwa zazi ukuthi zingeza lapho ungasalandelwa imuva baze bathola imizi emalokishini okukhomba ukuthi kahle hle ubaba izwa eganiwe umama kodwa uzalwa umuntu owayengaganiwe ngabe esimeni esinjalo ngifola ngaphansi komuphi umsamo ubaba odwa yena ubekhona ubaba wayekhona impela eyibiza ngoyise kodwa uyise engakaze aganwe nomkhulu wakhe engakaze aganwe bephila ukukipita nje kwasemalokishini ubaba waba umuntu oqala wakhe hayi sesimzwele mfowethu hayi ukuthi kuzwakele mfowethu uzophendula nje manje umfoka mathe okay cha eyakho mnewethu ayihluphi sebenzisa isibongo sika mama ukuthi ubaba wakho wayekhona empilweni yakho yebo siyakuvuma kodwa eqinisweni lilonke umsamo wakho wena nesibusiso sakho sasemsamo sisekhakonyoko wena uzosebenzisa ikhakonyoko kuphela ungalandela ukuthi umama wayezalwa kuphi kodwa ukuze ube safe kakhulu thola isibongo sika gogo wakho ozala uma wakho uyobuqedileke lapho ngoba kungenzeka uthola ukuthi kwamama naye ukuzaleka kwakhe kwakune shompe uyabo ukuze ube safe kakhulu sebenzisa isibongo sika gogo ngoba ngisho ngabe thi umama kazalakanga kahle okusho ukuthi naye ubiza ugogo ubaba wakho nomama basina okay no ubaba wakho wasebenzisa isibongo okwakungamela sisebenzisa sikamkhulu wakhe nina njengabazukulu bakamkhulu ninalo ilungelo lokuthi nivuse isibongo sikamkhulu nimele umkhulu yeah ngoba phela nina nisezingeni likamkhulu manihlangene nogogo ugogo uthi mkhwenyana kini yeah so ke
uma wena ukuthi uzaleke Soqeda, ekhakonyoko sakhona isikhathi kulungile phasi lana kwenzeke ngalowo ndlela cha siphuma uphasi okwenzeke angani. ngayo Because ngophasi mina sengivala uyabo cha kodwa baba awukashayo phasi kusasele 12 yebo minutes. mfowethu okay Kanjani? okay siyabonga kakhulu bhuti Kanjani kwi-boardroom okay thank you mfowethu okay sivale sazokhuluma oda nami noJonathan ngoba Nina phela nami benkashana ngiyamanga kame- manje. bafo Yabo nami uthi 12 minutes manje osasele cha ngitshelwanga kodwa ke cha nina benkashana kamenzi mfowethu engazuthi manje siyaphazamiseka la ake sithi mhlasimbe ke mina ngazuthi ngikhuluma phasi ngelinye ilanga sizophinda futhi siyithamunde engathi insizwa la kukhona esafuna ukuthi nqumnqume embijana cha kaza kakhulu kancane futhi ungadini futhi kulungile sesicela ukuvala njengamanje ungadini Okunye okunye ukuvala ngizokhuluma sikhuluma ngoba semoyeni njengamanje siyabonga okay siyabonga mfowethu nami because nami mfuna ngibhalele uJonathan manje incwadi message into email nami asenze kanjalo ke baba phatheka phela baba esingathi yakuphatha na ufuna ukuyiphatha sizoze sikuphathe manje ufuna cha bafowethu nabenkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva sicela ukuthi owanamhlanje siyibeke la sizophinde futhi siyithamunde kodwa nje lenkulumo yonke sihlangene sizoyithola epageini YouTube Studios uBobile Studios sizobe sihlangene yonke uyibukele ukusuka nokuhlala nathi futhi sizokusherela yona ubuntu akwande kubantu cha nje ngicela nami ukuthi ngixolise nje ngayo yonke into Nkosi yami hawu kodwa ke vele ke ngoba vele uMathe kusazoba indoda nje sisazoba nayo kaningana nje yabona amahlandla amaningana namhlanje khona ukuthi iqale late nathi lento zana yethu ngoba sidinga kahle hle 2 hours something yabona ukuze kuqale sishuthe something sazoyiqhubeka kodwa nayo ngoba ngicela ukuthi besisa introduce manje njengoba desaqala ukukhuluma ngomsamo ngoba sisawubuilda njengamanje umsamo sisazokhuluma ngawo ukuthi wakhiwe ke manje ke ukuthi ke uma suwakhiwe kusufanishina usebenza kanjani ethi Mathe wayo ungawenza ama live amaningi kanje uyikhulumele wena cha mfowethu sizowenza mfowethu sizowenza mfowethu no ngicela nje please subscribe nimfollowishe naye umfoka kwazi Mathe kubona wonke ama social media nje thi numbers emasisweni ku TikTok ukwazi Mathe 4 ku YouTube emasisweni _kwazi Mathe na ku Facebook ukwazi Mathe kodwa okuningi ngizokuthola ku YouTube emasisweni _kwazi Mathe awu basa ngipha ama likes nama gift ubuntu abande kubantu thank you so much siyabonga bafowethu